Hey baba. Ya ya. Hamba kahle ungibuzile ukuthi ngibeke ngilefoni. Hayi. Sengangibizile ngifuna ke sikhulume lana yazi. Aze njani thana? Ngoba manje eish landuzane ngiyabona isikhathi siyahamba manje. Khathi. Manje sekuphele 2 years zonke kodwa angiboni indlalifa. Yini kwenzakalani ndodana? Ngoba phela manje yabona umuntu usekhulile manje ngibhekile la ukuthi nawe kube kube nendlalifa ezokhona la ekhaya yabona. Qhubeka isibongo sala ekhaya. Yini kwenzakalani? Eh angazi angazi baba nami ukuthi kwenzakalani impela. Cha ungasabi ukukhuluma ngoba baba ungasabi ukukhuluma nje iqiniso nje wena ngitshele nje ukuthi inkinga yini? Yini inkinga yakho? Unenkinga? Hayi baba nginankinga mina. Manje yini kwenzakalani? Awuchazele makoti angazi kwenzakalani. Kwenzakalani? Kade sizama. Siyazama nje akwenzeki kodwa. Akwenzeki. Hayi. Sesihambe nodokotela kodwa hayi yafana. Ukuyazama ne namakhathakhathanyana. Oh cha thana nami hawu. Sengikuzamile nawo kuyafana kusebenza. Hayi bo. Hey kaze yini inkinga yazi noma ulokhu noma uyena makoti onenkinga. Yini engasaba kanjalo. Ngoba phela unayo ingane angithi wena ngaphandle. Eh. Hey. Eyandlula emhlabeni. Eh eh. Eh ayi. Cishe inkinga impela kumakoti. Yazi ngiyabona kodwa nami ngiyabona nakuba ngifakela ingcindezi ayigcina se Sekuzincane selahlelwa ithemba. Ya ne. Yazi le nto nabo bayenza ngesikhathi sayo, intando kamdali le nto. Ayi kodwa sesiside manje isikhathi ndodana manje yazi. Hayi kona sesiside kodwa ake sibekezele. Akuze kube nini kodwa ndodana. Hey, yazi phela uthi uyezimningi kabi phela. Kahle kahle ngonyambe vele kuse kucaca nje kahle kahle ukuthi ubhekephi yabo. Hayi khona ngazama ukuphuza la ukudla uwaphilisa ngazama ukuwasebenzisa laphana esithembe ukuthi azobona nomehluko. Eh. Esithembe kanjalo ukuthi azobona nomehluko. Eyi, Nami baba ngiyamfuna manje ngicela fuqina. Yabona mfethu. Ungafeli ngaphakathi. Ukhulume uma unenkinga yabona. Yazi ukufela ngaphakathi akusizi kahle kahle. Hayi mina nginenkinga baba. Noma usho kanjalo yabona eish. Ake silinde siboneke yabo njengokusho kwakho yabo. Ngakumele sathi impoyo impela. Ehhe. Sajuluka amafastela. Hayi ngiyakuthemba, ngiyakuthemba. Hayi ngiyakuthemba. Hayi. Awuthi ke ngithi shila ngaphandle ngishawa umosa ukhuluma ke ndodana nje. Sengizozwa ngawe wena yonke into ihamba kanjani yabo. Hayi kulungile babe. Hayi all right ndodana. Hayi. Ungishaya umoya ngaphandle nami ngithole ngithi ukubhema kancane. Alright. Ngiyabonga mngani yazi. Ngiyabonga mama. Ubhizi ngani lapha endlini? Ngiyapheka. Ungaqedi. Eish. Right. Hayi ngicabanga nje sithando sami yazi. Ucabangani baba? Bengikade ngikhuluma nobaba. Hawu. Benikhuluma Sikhuluma ngendaba yokuthi kufuneka indlalifa la ekhaya. Yabona manje-ke sekufika esigabeni sokuthi mhlawumbe akasayifuni akasayifuni eyidimayinda manje. Hawu. Baba musi mina nawe siyazama nje. Sithando kodwa siyazama kodwa akwenzeki sithando. 2 years iphelile manje. Ngiyazi baba. Iphelile. Sambile udokotela senza yonke izinto kodwa kuyafana. Hawu, bocabangani ke? Eish, ayazi sithando sami. Wena yini obona ngathi singayenza ngempela? Hawu, angithi ngizohamba ama-specialist ngizame futhi. Baba-ke simenze njani-ke yena? Hawu. Sizokhuluma naye. Ayazi Sithando sami, nami ngiyafuna impela umntwana manje. Bengibeke sonke lesikhathi lesi into ukuthi kuyalunga kuyalunga. Kodwa nami sengiyafuna. Kodwa baba ngithi sizozama. Sizozama nje. Eish. Bona bona nje. Ngimtshela ukuthi angifuni ukufaka phansi kwenyembezi khona so khona stress cause ngeke kwenzeke phela sina stress. Lento yabo. Kodwa ayayifuni impela yena manje. Ukukhuluma iqiniso kodwa beka ama-point abalulekile. Yabona umuzi uyafa manje. Ngaphandle kwengane lo muzi uphelile. If mina ngikwazi ukuthola umfana noma ukuthola umntwana, umuzi uphelile. Iyafuna ngempela indlalifa manje. Nawe uyayibona kodwa ukuthi ukhuluma ngayo. Kodwa baba sizozama nje. Kuphela i-2 years. Ngisekhona. Life is too Sizozama. short. Impilo imfishane. Hayi, Shona uyangidida ke shona manje. shona anytime. Awe ukuthi baba vele semdala, there is no way ukuthi usengathola umntwana baba. Semdala. Ngiyazi. Mina uma ngathiwa ngingashona ngizoshiya. Shotha ukuvala kwalo muzi la. Cha, ngikhulume kanjalo. Baba. Noma ukuvumela abantu baleka khabo babake bazoza nemali emzini wakhe. Hayi. Bacabangela kude nje nawe. Hayi serious, iqiniso lelo kodwa naye ulaziyo. Cha baba. Khathi impilo imfishane. Ngiyazi. Wena macabanga yini nje singakwazi ukuthola umntwana? Hawu. Angithi baba sizozama mina nawe. Ayohamba phela nkosikazi wami. Angizofuna ukulungisa icingo la. Okay baba. Ngizokutshela ke mase ngiqedile. Eh Tom, eish, akukhathalekile mani bengena neshift. Ya wona umsebenzi umsebenzi. Akukhathalekile. Eish. Khamba kanjani kodwa Tom? Hayi kuhamba kahle mzane. Eish. Noma nje ngilokhu ingiphatha kabi le ndaba yakho. Ugcine wenze njani? Ndaba Yakho nomakoti. Ngoba phela uyakhuluma namakoti. Ah ma sakhuluma kanjalo because ngoba phela kathi sibozi. Hey, angazi ukuthi Uma ngishiya ukuthi ngiyamela umfake inyembezi. Ah, umfakele inyembezi ndodana. Hayi Wena wandisa umlokhu nje. Umndeni wala ekhaya. Siyazama iyazama, yazi noma lokho, yazi noma ngibona ngibe emsebenzini. Kufanele ngingene enkonzweni. Before ngivuka futhi ngingene enkonzweni. Yabo se under pressure nomuntu. Semini nokungibiza nje sisimile sinjalo. Sele pressure nje. Hayi ndodana mina hayi indaba yakho angiyitholi kahle. Kanjani? Hayi. Kanjani? Uye wakhuluma naye? Ngoba ngikhulumile naye. Uthini uthini? Usizama. Ah manje yabona. Isikhathi siyahamba ndodana. Siyahamba. Hayi into ezizoyenza. Fanele umuntu azadlule emhlabeni. Izinto ezizoyenza, futhi zizoyenza. Ekugcineni ingane phela neyiphiwa uNkulunkulu. Hayi. Akusebenzi lokho manje. Yini into esingayenza? Ya into engayenziwa phela ukuthi phela kufanele phela ukuphoqa phela ukuthi uthathe omunye unkosikazi. Ngiyakutshela. Nkosikazi? Eh. Yebo. Serious? Hey ungiphathe ngempela. Hayi. Ufuzani leyo nto leyo. Hey, ngihlukumeza impilo engihlukumeza. Hayi. Mina ngendlela engibona ngakhona akukho phela ukudlula lokho. Yikupho ukhumbula nalo muntu akazenza ukuthi ahambe nayo ingane. Angikwadi ke lokho. Kodwa manje uyafuneka phela indlalifa. Sesoza sihamba emhlabeni singayibonanga indlalifa. Yazi umuntu wesifazane umuntu wesifazane uzizwe emncane makuzokwenzeka izinto ezikanje. Uzomshiya yena akwazi ukuthola somuntu. Lalela, kumele ukhulume nonkosikazi wakho umchazele ukuthi ke manje ufuna ukuthenga uqala ngokuphi. Hayi, wena yini ngathi udlisiwe. Oh, wasuka igwala le ndoda umthembile. Angifuni ukuhlukumeza umfazi wami. Awumhlukumezi, wenza ubulungiswa wena la. Akabi, uyamthanda impela umuntu wakho. Mzame vele ukumthanda kodwa manje igaranti lento leyifunakala indlalifa. Sithembu. Akukho okunye. Hayi baba. Angeke ngikwazi ukuza. Ayidonse ndodana, ngiyakutshela. Leyo hazi ngixolele. Ha. Umlethela mina ngikhulume naye ngoba wena ngiyakubona. Unenkinga wena. Bafuna ukusimaza umfazi wami. Ngathi udla iqatha ngiyakubona. Yini? Ah, ngimthanda. Ngoba ngikwazi ungasile igwala. Ngimthanda ngifuna umhlukumeze. Angikwazi awumhlukumezi. Awumhlukumezi. Into ebalekile la mfowethu ukwakha umndeni. Manje uwakha ngani umndeni? Ngomlomo nje kuphela umthandane nje kuphela. Ingane yabona. Ngimdlala umasiyona. Awudlali ngayo. Awudlali ngayo. Kumele avumele isimo naye. Kumele avumele isimo. Angalo impela ingane ngiyifuna nami. Cha ngiyifuna impela. Kodwa hayi sithini. Mina ngazi mina ngiyakhuluma nawe ukuze kube nini yazi. Ngikhuluma nawe into eyodwa. Indlebe zakho kahle kahle zinomkhaza. Mina ngiyakutshela mina. Indlela elula indlela. Ngiyakutshela. Baba yazi ukuthi abafazi ababili bayobulala umndeni, awazi lokho. Bayobulala umndeni. Bayobulala umuzi. Angikwazi lokho ndodana. Kodwa awungasheshi ucabange u-wrong kusase early. Hayi. Hayi. Angivi impela baba, ngodilalela, ngivuma impela. Hayi, uyicabange kahle mina ndodana. Hayi baba. Le yami nawe ayikhulumisi kakhulu, hayi. Awuyicabange. Makoti. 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 Baba. Eh, kunjani? Ngiyaphila. Eh manje kancane nje ngiyazi ngifuna ukukhuluma nawe nje. Kunodaba nje ngifuna sibe ukuthi ukugqumuza kancane. Okay baba. Eh yazi makoti la. Khona nje into encane nje ngifuna sibonisane ngayo yabona. Ngoba ngingakhuluma nendodana yabona. Oh. Yeah, ngisho ukuthi ngendaba yabo indaba ukuthi kufanele kutholakale idlalifa la ekhaya. Okay baba. Yeah, ngoba manje uyangichazela kancane isitori yabo. Kodwa manje ngokuthini iyafuneka phela nje kufanele umuzi wala ekhaya uvuke phela. Hayi ukuthi umuzi ufanele ufe nje kanjalo nje. Yebo baba. Yeah, manje ngicabanga ngenye futhi indlela yabo. Ngoba manje eish ngoba abantwana ngathi abatholakali yabo. Manje ngicabanga ukuthi undodana kophoqeleka phela ukuthi manje futhi kufanele athathe unkosikazi wesibili indodana. Hawu baba. Ngikhona mos mina. Cha ndodana. Ungakuthathi kabi makoti. Angali uyakuthanda ukuthanda. Uyakuthanda ukuthanda yabo. Kodwa manje isikhathi sesiside. Sesiside isikhathi yabo. Silindile yabo. Manje ngeke umuzi ufe kanjalo. Hayi kophoqeleka phela yazi makoti. Ngale ndlela nje. Ngoba phela manje ayikho nami into engizayenza. Angiyiboni nje leyo baba. Hayi, hayi. Awukahle uyacabanga sesiside isikhathi. Ngicabanga 2 years. Baba. Angi kwafana nje ngiyazama nami. Ngiyazama. Angizenzi. Hayi, seshoza umuntu ahambe emhlabeni angabonanga umzukulu la ekhaya emagcekeni. Baba. Ngiyazi. But nami ngiyazama. And futhi ngiyamfuna umntwana. Alright, as long usazama ke yithi ulokhu nje so kade usazama. Yithi undodana athathe unkosikazi wesibili. So la kade wena usazama. Angifuni leyo baba. Hayi, okhoka ayikho yenze njani ayikho indlela engenziwa ngayo. Nakhona futhi ayisukuthi ngiyathanda ngithi nami. Angikwali lokho. Isimo siyakuphoqa ukuthi uyenze lento. And futhi angizwisisi ukuthi why mina? Why wena eh? Mhlambe uye. Akanenzalo. Unayo umntwana ngaphandle. Wa lo wandlula. Uyayibona ukuthi wena unayo umntwana omunye. Awunayo since yabo lo nto le. Yena unayo umntwana owandlula emhlabeni. Mhlambe yena okuqina lokho. Hayi akanankinga indodana yami mina. Uyabona inzalo unayo lapho ngayo. Yakho blona inzalo. Mina engishoyo nje bengicela nje wena uvumela inhliziyo yakho. Umuzi wakho ngeke kuphele. Uyabona? Uthanda kabi ngiyabona. Indodana uthanda kabi makoti. Wena nje udedela inhliziyo yakho uvumele indodana athathe unkosikazi wesibili. Phelela lapho. Akukho okunye bengikubizela kona, bengifuna ukukhuluma nje lolu daba ngikwazise ukuthi ungamangali mase kwenzeka u1 no2 kuphela. Usekhona yini? Hayi, akakabi khona. Akakabi khona. Cha baba. Kodwa bese ngisho kungabi surprise kuwena leyo nto leyo. Hayi cha baba, mina Hayi, awukoyicabanga futhi. Ngisoqedelela iwashini. Awukoyicabanga kodwa nje njengoba bese ngishilo kunjalo. Ngiyabonga. Yeah. Oh. Omtshela. Kwenzenjani ma? Usokhulume nobabakho? Hayi, ngikhuluma nobaba. Ngale nto besikhuluma ngayo. Yini, usazi? Hey hey. Ahlala phansi ashisa ilanga. Akunakuhlala. Bashisa ilanga. Uzongitshela kahle ukuthi icabangani wena no babakho. Manje nkosikazi uca sokhuluma la abantu bendlula lana sikhuluma ngakwazi. Mama ezedradini manje yini inkinga yakho? Hawu. Ongitshela kahle baba. Kwenzakalani? Ukhulume. Eh? Ukhulume. Ngikhulume ini ngani? Ngitshele uyitheni ubabakho, ubabakho wathini? Uzokutshela nje. Khuluma ngani indaba le ingane? Ngikutshelile nje ngathi ngoba uthe ufuna umuzwa. So wena manje uzothatha umfazi okwesibili. Ngikhona mina. Khuluma ngani ma? Ungitshela leyo nto mase ubaba. Ubaba. Sikhulume nje sayiqeda leyo nto nobaba. Baba. Sekucela wena lokho. Angeke mina ngivume uthathe umfazi wesibili. Ngikhona mina. Angeke ngikwazi. Angeke. Kodwa nkosikazi uyabona nokuthi kunjani. Ungalingi. Ungangilingi. Ungangilingi. Angeke ngizwe kahle. Kodwa nawe uyabona. Ngibona Ngibona nathuya zikushadile. Manje umntwana ngeke idlalifa la ekhaya. Hey. Kodwa ngesihle nkosikazi wami. Yabona umfazi wesibili akasoze afane nawe. Into azoba la ekhaya uletha ingane kuphela. Ingane. Ngicela u-understand lokho. Ingane. Ngicela u-understand. Okubalulekile ingane. Utshela mina ngengane. Nkosikazi kade sizama. Ngizomzama. Ngizomzama futhi. Awu. Ngizomzama futhi. Kanti kunini sizama? Ah angivumi. Ngaphandle kwababa. Ngaphandle kwababa kodwa nami ngiyamfuna umntwana manje. Ngibona mase ngimfuna ngempela ngisadlali. Sayile uthola lesithenjini, uthola lokomunye umuntu noma uthola la but ingane ngiyayifuna manje. Angeke uthathe unkosikazi wesibili. Ngikhona mina. Angeke. Lokho impela ngiyasho manje angeke baba, angeke. Ene futhi angimfuni, angeke nje. Angivumi. Bahlala phansi. Khuluma kahle. Nkosikazi mina ngoba khona yini esingayizamana. Ngidala lona sesekhulile ubaba. Sekhulile. Kanti futhi kini ngenze yonke into ngaqeda. Nkosikazi. Ngoba kuthetha umfazi wesibili uzobeza letha ingane kuphela. Siyahlangana siyahlukana naye ingane kuphela wena ngiyakuthanda ukwazi nakulokho. Isithando sami sasesikolweni nkosikazi wami ungiphoxe. Ngicela u-understand uyabona nawe isimo ukuthi siyaphoqa nkosikazi wami. Ungakhathazeki ayikho into ezoshintsha phakathi kwami nawe. Uthando lethu lolo nje. Sonke sithandana kanje ayikho into ezoshintsha. Ngicela u-understand. Yazi mina. Senzela nje ubaba, senzela ingane, senzela umuzi. Awunandaba nalo muzi wena. Ngoba kuphela nje umuzwa umuzi wethu. Nkosazana, ngicela ucabange. Baba, angithandisise. Mina angiphoqi nkosazana ngiyacela. Sicela. Ngizocabanga ngayo. Ngizocabanga. Cabanga. Baba ngiyithanda. Hayi khohlwa. Khohlwa umfazi wesibili njengoba kube kulethe isisu kuphela la. Sewathola isisu kuphela nje kwakhe mina ukuthi ngithanda. Hambe khona baba njani sathi uqede lapha ngikho bese ngilala balana. Ah, ngisoqedile imishini. Nakwade. Eyi wena. Right mntase. Oh, mntase angikho right yazi. Yini? Ngiyezwa ungibizile, ngiphathele ziphi? Ungabuzi. Hayi. Mntase kuphi? Hayi biza nazo yini manje? Isimo nje asikho right la ekhaya. Nenze njani? Ubaba kanye futhi no. Hayi. Ukuthi nje angazi ukuthi le ndaba ngizoyiqala phi yazi. Hayi bo, kusho ukuthi inzima kulesi ndawo. Kwenzakalani? Khuluma. Mntase bafuna umntwana ekhaya. Hawu umntwana kanti sakakhiwe esihlahleni. Njani umntwana ingane evela isithola kuNkulunkulu? Cabanga. Uma wayesaba kufake under pressure ngoba kuzokwenzeka lokho ngesikhathi phela. Ngibatshelile ukuthi futhi ngizozama nami ngithi but nje hayi bayamfuna ngisho bayamfuna. Manje iplan ithini ke? Ubaba uthi ufuna ukuthi umyeni wami athathe umuntu. Athathe unkosikazi wesibili. Unamanga. Ngiyakutshela. Ngiyakutshela ntombi. Yazi bakuhlanyela. Noma so noma sakakhona wesibili njengoba sabantu bafuna umfazi wesibili nje kusho ukuthi ukhona. Angazi but angicabangi. Wena mawubheka leyo nkosikazi loyo uzokuthanda. Angazi. Bona futhi ngoba bazokushintshela masekakhona. Nomntwana sakakhona bazokushintshela bangabasakunaka wena. Mntasa akuna choice. Nomyeni wakho uyayivuma lento yesithembu. Obvious. Ufuna umntwana. Hayi bayakuhlanyela mntasa. Yazi bayakuhlanyela. Ngizoyenza njani? Ngizovuma phela. Because mina obvious angikhoni. Hayi isithembu ngangizwisisi shem. Ngathi ulungele kangaka. Uyokwenzani loyo muntu loyo singamazi wakuphi? Mara ke mntasa hayi ngicabanga ukuthi nginecebo mara ke ayisenza ngizakutshela kodwa ayimanje. Ngicabanga nginalo icebo le ndaba le yakho. Hayibo, kanjani mntasa? Hayi sikhuluma mntasa ungawari. Ungawari. Ngizobona icebo. Kodwa ile sithembu mhla ngivuma impela nje. Angivumi. Angizwisisi nami. But then angina choice. Boyilanda umuntu ongamazi le. Uzoyenza njani? Umyeni wakho mangamthanda kakhulu la mntu uyabona umshado wakho uyaphela. Uyophela ngawo lokho uzolanda umuntu le anifake nezichitho konke nje ake uyabona. Hayi mntase leyo na ke. Hayi kodwa ungawazi. Bengicabanga soyilungisa. Ungakhathazeki. Ungakhathazeki. Oh, angazi. Nakuzalunga, ungakhathazeki. Ungakhathazeki. Oh, mntase. Okay. Kuzalunga. Asithembe nje. Akungipha amanzi mntase ngiphuze. Okay, mntase. Makoti, ungibizile ngabe kukhona into engahambi kahle. Cha, yonke into right baba. Okay. Bengithi nje ngizokutshela ukuthi ngicabangile la ngale nto esikhuluma ngayo. Good, yeah, yeah. Ngicabanga ukuthi i-right angamthatha umuntu. Awu. Yebo baba. Usho kanje makoti? Yebo baba. Awu wangijabulisa ukuzwa lokho. Ngiyabona-ke manje hawu. Ushaya isikhonkosini impela ke. Hayi ngiyabonga ukuzwa lokho hawu. Kodwa baba unesicelo. Siphi manje? Ufuna umntwana ngithi. So umdlalifa. Yeah. Bengicabanga ukuthi ubaba ube uwena umkhethela umfazi. Hayi yena ekhethela. Okube mina ngimfunelayo. Yebo. Awunankinga nalokho? Anginankinga. Alright, angizakwenza nalokho. Angithi manje ngibalekela ukuthi yena mhlambe unaye umuntu eceleni so angifuni ukuthi alethe umuntu Oh, thathi lo muntu agcine ozwana semthanda. naye. Ehhe. Oh, And hayi. futhi baba angazi mani. Angithi uzoba uzofuna umuntu ozo ozoyenza ingane kuphela. Hayi angene Cha, hayi. relationship. Hayi, hayi. Umntwana nje kuphela nje kubalulekile la. Ngempela baba. Yeah, ngeke ngiphoqe nje ukuthi. Oh. Yeah, ukhululeke lapho makoti. Ngoba injalo baba ngiyavuma. Alright, okay, okay. Nami ngizokwenza kanjalo ungawari nje. Okay baba. Ngizamfunela. Okay baba. Hayi makoti, hayi. Ngendlela ebeka ngayo ngiyayizwa. Yenza umqondo la kumina ophusile. Okay. Ya ukuthi kungabi umuntu kuphela uthathe lo umuntu ade ibanjwe njena Ya, naye kube eh, yimina nje yabo. La. Hayi, hayi cha akunankinga lokho kuyangithokozisa ukuzwa lokho makoti. Okay. Ngizokwenza sure lapho. Hayi ke. Awuthi ngamakoti ngiqhubeke ngokwenzayo lami. Eish. Okay baba. Alright makoti. Uyaphila mfezi? Ngiyaphila. Hawu. Avakashela uba namhlanje. Wenze njani? Kunzima. Yini? Phathele indaba la. Angazi uzojabulela noma kodwa ke ayi Awu mntasikhuluma yini? mntasi angazi ukuthi ngiqale ngakuphi. Hayi Khuluma. Awu khona uyazi ngithi. kodwa mntasi ayi kunzima. Ayikhulumeki. Okay, zama ke ukuthi ukhulume nami. Mntasi angithi yazi ngikuthanda. Awu ngiyamthusa phela manje. Hayi ngiphila. Right. Right. Kodwa nje ngiyamthanda ngiyakuthanda mntasi. Hawu nami ngiyakuthanda mntasi. Lesinqumo engisithathile bengenzela wena. Khuluma naye. Mntasi ngikhulelwe. Hawu. Hawu mntasi, hayi bo, congratulations. Hayi. Ah kodwa hawu mntasi. Mntasi. Ungiyakuhalisela. Kodwa ungacali ujabule kodwa. Why? Because phela ingane awu isibusiso. Esiphuma kuNkulunkulu. Ngiyakwazi lokho. Ngiyafisa nje nami. Eish. But ke congratulations mntasi. Mntasi. Le ngane le ngikhulelwe. Ingane yomyeni wakho. Ima sisi, ima. Uthini? Injalo mntasi. Ungijwayela kabi yazi. Mntasi. Ungijwayela kabi sisi, ungijwayela kabi. Ungalehlisa umoya ulwelani. Awungiboni. Lehlisa umoya. Uyazi mntasi. Yo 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 yo. Yo. Nkulunkulu wami, Lehlisa umoya mntasi. Ngizokuchazisela konke. uchaza uchaza yini? Ngenzele wena. Gogo. Gogo. Then. Gogo. No. Sanibona. Kunjani siba? Khathalekile nani lele mini kangaka? Eish, khathalekile impela kubi. Eish. Ngokusemsebenzini. Abana shift. Yaphila. Ngiyaphila. Sokwazi. Umsebenzi. Imisebenzi. Hayi bo. Kodwa ke ufike ngesikhathi esiwrong akekho dadewenu. Uyephi? Ah, usaphumile, sengiseyitolo. Hawu. Hawu. Hayi akahlali naye. Ah, sathe khona ukushoda ngendlela athe kubamba bamba. Oh. Yeah. Hayi. Ngikufanele la yena kodwa. Hayi akume kahle ukumfonela ke sikhulume yazi. Esibali. Ngiyezwa uyangitshela ngendaba yami nomntwana. Oh, eish. Nangendaba yesithembu. Esibaba ngayibona, ngayibona masibaba. Saside lesikhathi lesi. Hayi kona seside kodwa ngoba wayenacabanga isithembu. Ayikho indlela. Kunakho konke nje isithembu. Ingane yadingeka. Yabona nobaba la ekhaya, nobaba impela eyi. Uyalwa naye. Ungihlelela impela. Khala ngendlala ifa. Hawu Nkosi yami. Hayi nimphethe kabi indaba yesithembu. Yabona ngibonile. Ngike ngafika la kwangaxoxa naye impela. Oh, Hayi bengaphathekanga kahle. ayi kanti umkami uhlukumezile. Hayi uhlukumezile impela. Kodwa ngizamile ukukhuluma naye kwangathi understand ngazi ke noma eish. Ngisamhlukumeza namanje kodwa phela angehlali ngomhlukumeza. Kufike komunye umuntu osithathu ku relationship inkinga la. Isithembu asikho lula. Kodwa sibala sina choice. Sina choice leyo. Kanti kube khona isithembu. Noma seyisakakhona na uyasucabanga isithembu. Hayi lutho sibala awu bengingimjolele udadewenu. Naye Bengingimjolele ungiphethe kahle kakhulu. Bengingimjolele. hayi inzima le ndaba. Nami angazi ukuthi ngizoqala ngizoqala phi nje sengithi ngifuna intombazane impela. Usana. Hayi naye nje angeke avume. Kade ngifuna intombazane ezohlumaza umfazi wami ngithanda kanje yabona. Inkinga nini sibala. Hayi sibali mina ngibona ngathi nginecebo la sibali. Cela sibala. Hayi kunokuthi uhambe uyofuna umuntu ngaphandle. Uze nazo sibala icebo kungeke because thina sizana siyahluleka mdadewenu ayikho into esingayenzanga. Cabanga ukuthi ngimenzele mina ingane. Kunokuthi ulale umuntu uyohlukumeza usisi wami. Hayi sibala. Ngiqinisile. Hayi sibala. Ngiqinisile. Engathi mdadewenu enze leyo nto leyo. Ah uzoba buhlungu kodwa ngizabe ngisize yena. Yothi ingane maseyifikile nginike. Ngithatha ingane ngiyikhulise. Kunokuthi ulande umuntu le ungamazi nokumazi. Hayi. Uyochitha umuzi wakho phela loyo muntu. Mangafuni ukuchitha usisi wami yena ngena ngoba nakho sokukhona umntwana. Uyabona ukuthi injani leyo? Yizo zonke into engingacabanga lezo sibala. Nala ekhaya kungenzeka bamthande. Dadewethu sowusele kanjalo. Mina ngibona sithiya siyenza ingane. Bese okunye sesisakubona. Iyo tuzomhlukumeza dadewenu ke. Eh bona leyo uzofika ngathi umbetrayile wena. Mara ngizobe ngisize yena, ngizobe ngisize yena babili. Mina sibala bona sibabili ngiyayizwa ipoint lakho. Kodwa kuyena izohlala kanjani? Uzaba strong. Ngisiza yena. Kunokuthi kulanda omunye umuntu nimfake la. Phakathi kwenu. Mina ngizothi ingane maseyikhona nginike ingane ngiyikhulise. Ngihlangane ke lapho. Yeah, ngifake i-tight spot sibala. La ngaze ngicabanga ngalo nje. Angiyicabanga isibali impela. Ngoba manje yabo le isithembu nami hle nje angizwisisi. Angizwisisi nje. Ngiyayala nje. Akanjalo kodwa Sibali labona manje akekho. Sihle nje sipotele sibali. Sihle siqede ngoba ngithuthu sayetolo. Sibali. Ayasana sibali. Khululeka. Khona manje? Khona manje. Sihle siqede. Sokumsa. Ahamba. Hayi ngenzela wena mina. Ngikhela mnyango. Lengane. Uyenzele mina. Ngiyenzele wena because mina bengi avoid isithembu. Oh we mntase Kunokuthi kulanda umuntu ongamazi bengenzela wena. Makuqala. Ngithathe konke ayena. Mntase ngenzele Yo, wena yo, le yo. ngane lena. Ngizoyigulisa nomyeni wakho, angithandani nomyeni wakho. Ngikwenzele le ngane. Maceda kuvela nginike ingane ikhulile ikhulise. Angiyifuni mina ingane. Ngenzele wena ukuthi kungezi omunye umuntu la phakathi kwenu. Uchaza ukuthi mina uthi awufuni le ngane. Angiyifuni ngiyenzele Uyenzela wena. mina? Eh, ngiyenzele wena. Because bengingafuni ukuthi kulande omunye umuntu ngaphandle. Ngisave umshado wakho njengoba ngenze nje. Hayi, Uyakhumbula ngaphandle ngikuvakashele lo ngakutshela ngathi ngizoyenza icebo. bawukhuluma ngaleli cala. Bengenzela wena mntase. Yo, inzima le ndaba. Kodwa Asizwani nomyeni wakho, singenze nje ingane. mntasi inzima le ndaba. Inzima futhi nokuthi ngikholwe. Kodwa ngizoyenzani? Ngenzele wena mntase. Because bengingafuni ukuthi kube khona umuntu wesithathu phakathi kwenu. Because ngiyabona ukuthi i-relationship yenu i-right. Mama sokufika omunye umuntu uyophatheka kanjani? Khona kunjalo. Ngeke uzophatheke kahle. So lento engiyenzile ngenzele wena. It's not like ngithandana naye umyeni wakho cha. Angithandani vele. Lutho. Kwaba yinto nje yamalanga. Ngiyakuthemba mntasi. Kodwa eish ngisizile. Manje yo angazi. Usisi wami. So ngiyakubona ukuthi bowungekho right so ngabona ukuthi ithi ngikusize. Hayi kodwa ke mntasi ngisizile nje. Ngiyabonga kakhulu futhi. Okay, mntase. Cause vele mina ngiyani nje. Angeke ngize saphinda nje ngibe nengane. Ah, uzoba nazo iy'ngane. Nizoqhubeka nje nomyeni wakho nilokunzama. Hayi mntasi. Sizofika isikhathi. Yazi nabantu abahlala bama-5 years emshadweni bangatholi ingane bagcine sebathola. Mhlawumbe kungenzeka uma uthi uyathola nithola amawele uzothini? Kuzokwenzeka lokho. Oh, inkinga ileyo wena sisi ukuthi ngangakhipha isisu. Eh, Kanjalo. So hayi kahle kahle sisi. Kanye Uthi futhi uthi wenze njani? uyamazi uma uyamazi uma bekenjani so Hayi hayi hayi. Bebe- Ngizela nezinye ke manje. mntase lalela ngalesi sikhathi bengena isikolo ngisemncane noma uyamazi Bengekho enye indlela bungayikhuluma ngayo kumama mhlawumbe bekazazwisisa. abangizongixosha Usungazokhipha isisu pho. abangizongixosha ma uyamazi nje nawe bengingafuni ukuyenza but bengimele ukuthi ngiyenze. Hawu mntase indaba engaka awusangitsheli. Ngiyaxolisa mntase bengingazi ukuthi- Sibabili nje ekhaya ncuya usawukhuluma Angazi, uvalele mntase. nendaba engaka. Umyeni wakho uyayazi le ndaba. Hayi, akayazi. And futhi akekho umuntu owaziyo ngale ndaba. Uwe nje. Cha ngiyafihla indaba shem. Nawe nje ufihle ufihle Ma ngithi mina ngitshelile ngenzela wenzele wena. and ngiyabonga for that mina. Ma uthi ukhipha isisu. Mntase. Hayi kodwa ke ngingujaji. Because vele mama ngiyamazi ukuthi unjani. Uyamazi lo mama. Ngiyamazi. We, awungeke. Kodwa ke sisi ngiyabonga. For yonke into ongenzele yona. Inkinga ayikho sisi wami. But uzongithembisa into eyodwa nje. Okay. Awuhlangani ndawo nomunye wami. Uhlanganisa kuphela Ingane. ingane. As soon as better uceda ngengane eyami ngithi Iyakho mntase. Lokho ngiyakuthembisa. Ngithembe, ngicela ungithembe. Ngiyenzele wena konke lokhu. Ingane nje ngiceda nje ukuyithola nje ngiyanika, ngiyahlukana nami. ngiyabonga mntase. Umama wale ngane. Angeke umama. Mina kuyi Yo, ingane yasisi wami. ngiyabonga mntase. Yo, yo angazi ukuthi ngithini. Ungisevile nje. Yo ngisevile. Jabula, Ungisevile umshado wami. Ngibonga mina. Yo ngiyabonga mntase.